Since bathi mkhulu akunasipho mhlambe sibuya kubo gogo mhlambe lapho ogogo sihlezi inkinga enginayo ukuthi uba ukutshela ukuthi ngubhuti because I'm the hottest up-and-coming rapper in the country right now, you know. As a new artist in the game, welcome to the listening room. And I just... Qiniso kuye kwayenzakala ukuthi okay piano took over. I'm sorry. Yeah. We can't run away from that. Push piano kakhulu. Into yethu ngaba ukuthi if ipiano iya international kakhulu, nasi lokho ngaba ukuthi iplatform yethu iya international kakhulu, yabo. But obviously ama plans ukuthi mfethu sikwazi ukungena eAfrica mfethu. Si dominate Africa before sithi siya go USA. songs that Big Zulu has. Which one is your go-to song Can for you the say it both together? of you? Oh, wait. You still remember I don't know number the name two, of the right? song. Yeah, number No, two. not Uti in all the songs. Uphethe ushando kandaba umagizagiza umagwaza aphindele njengezulu ya sanmoya Ubuku Baka, Mr. Abdul. Sanboy. Baka manje Stula. Yeah. Wachasisa ilanga manje somnyama lo ngathi igorilla wathi. Hey. Best la. Umfana womtsonga. Shadlayelela impahla mfana lo. So, what inspires your fashion taste, man? Lenkabi ngithanda kakhulu ufike sekubiza ngo yeah uthi uzongithengela into enkulu wemkhulu kuzogcwala abazukulu lenkabi ngithanda kakhulu imala thani iyo awubheka umsuko engithi dali wena ungabela umaweni Dizas vele siya Paris kulethu. Sipi katito bya. Sorry, I'm in the music. Abantu bathuthanda ngibona Kaziyezala ngomoni Amore khethi ndote nama Awuno muntu Ngoba mali yasebenza Wena ngomulu Hayi Ayeke baphethe kuhlipheke nje style. Ngiyabonga kakhulu athi ngiyayilungisa. Guys, welcome to the listening room with Walker and ngiphethe put Maraza. Ukahle put wami. Yeah, manje inkinga enginayo ukuthi uba ukutshela ukuthi ngubhuti because I'm the hottest up-and-coming rapper in the country right now, you know. As a new artist in the game, welcome to the listening room. And I just dropped my first single called Spilly. My first album is coming out. It's called Uno on the 29th of March. So as an upcoming rapper, I don't like to be called a boot. Come on. Okay. No, you're not even an upcoming rapper because you're a legend. Just be honest. You've been in the game. My brother, you're making it hard for me. I'm trying to be a young guy. 20 years in. Yeah. Hey, Balaclava guy. 20 years in, Yeah. Spilly is the tagline, Maraza is the name. Yeah. If you want to know why Spilly is the tagline, Yeah. he just said it. OG, Yes. legend, but we can talk about it some more. Yeah. I saw that you also featured on the album there with Big Zulu. And the visuals, are they coming out? Is there anything we can expect?
So because me I rap, boys, you know, the most important thing to remember when it comes to Maraza is me I rap, boys. Definitely. Me, I rap, boys. But Definitely. there's gonna be dope visuals coming up. Yeah. Right now we're at the Umkhulu album launch by Big Zulu. It's an amazing moment, man. A great milestone to watch an artist that I consider a peer of mine, you know, get to this point. Yes. And I'm very honored to be featured on the only hip hop song on the album, which is called Bars, featuring Maseven, Zagwe, and Maraza, myself. Wow. I'm And, sure there is bars after bars after bars. That's what the song is called. And when Maraza is around, all you're gonna get is bars after bars after bars. Indeed, because I was listening to you at Speedster, at Swizer. You throw that thing, you mad at it. I'm glad you mentioned that because my album Uno is coming out. It's a double disc, and the one thing I really want people to know is, although me I rap, boys, first and foremost, I'm a musician, I'm a storyteller, I'm a poet. So when you listen to my album Uno, which is coming out on the 29th of May, Spilly Academy, Virgin International, what you're gonna find is a lot of rap songs, a lot of bars, but also a lot of storytelling, a lot of introspection. There's a lot that I've been through in the break that I took. And when you listen to my album Uno, you're going to get to know me better, get to know why I was away, get to know what I've been through. But more than all of that, you're going to get to know why I say all day, every day, me, I rap, boys. Definitely. He raps. Full and time. he throws proper lines. Full time, in You- real time, 24/7, 365. Come on now. Is there people you've written for? Like being a ghostwriter? Yes, I have written for some artists in the industry, but I am a professional, Yes. and a ghostwriter must remain a ghost. Indeed. We keep that professional, just that somewhere, somehow. If you ever hear a song with bars, just know that there's a ghostwriter behind that song. A ghostwriter, a ghost. Definitely, Ghost Yama Ghost. Yes, sir. Ngiyabonga mfowethu mane. Kubonga mina. Thank you. So, the listening room is officially invited to my listening session on the 28th of May. On the 20th of May, my album is coming out on the 29th of May, and my launch is on the 30th of May. The listening room is officially invited to the listening session for Maraza's double disc album Uno, celebrating 20 years of greatness, 20 years of Ispilion, 20 years of resilience, 20 years of me. I fucking rap, boys. Thank you. Ngihamba nobani? Amanoputu Zulu Snack. Aw, sawubona bhuti wami Zulu Snack. And ngisakubonile kuma events a few yazi. Umsebenzi wakho ukume stage nje usicocela indaba ezimnandi. Yeah, I'm MC. Yes. So, kule skill sobu MC, what is it that people need to do like to get it and get it right? So be people's person and be free, know what's going on the industry, and make people happy. And yeah. So, since Sigu album launch ke Big Zulu, and the album iphume I think last week, I think one. Yes. So, how many songs have you listened to, and how many do you like there? I think I've listened to the whole album, and I think I like quite few, and now track number 1, yeah, La Kuma Khona Ngemzamo, it's so dope and in a message, so yeah, and yeah, I think the other one, I think she featured Lo Casper Nyovest, Indugu something. I also like that one, but I've listened to the whole album. Actually. Yeah. Ndugu Kaole Zizwe. Yes, Yeah. that's my favorite. Yeah. That's my favorite. I even did a challenge on TikTok, and he was shocked. He was like, "How? It's my first time seeing someone dancing to the song because it talks about love." But I did quite a challenge on the song. So yeah. All right. No, that's beautiful and perfect. So, in all of these songs, which one do you think they should be promoting more? I think it's Indugu because we featured Casper Nyovest, and they're trying to bring the game back to hip hop. I think that's the one that they need to push more. As I said, even track number 1, it speaks about the hustling and all that. Yes. So, but also that one, it has a good message. For me, both of those songs. Yeah. Because I heard there was this song. What do you think about it? Do you think they executed it right in terms of the language and... To be honest on that one, Yes. I won't lie to you. It's only I just listened to a few seconds, then I just skipped. Not that I don't like songs or whatever, Yeah. but I was like in the mood of,
Big Zulu. Then I changed genre just a little bit. Then I didn't listen to the whole song. Okay. Yeah. No, understood. With that being said, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Karabo Masego. Tepang Matsutu. And I'd like to say, firstly, congratulations. So, ni decide kanjani le decision? Yazi sinokusaba thina siyi-youth. Hey, now we out in Vetu. Yeah. Mauke ngiyakena. Okay. Yeah, I have to take the step ukuthi yeah, wenze ukuhlonipheke mfethu. Kumele uhloniphe umuntu wakho. Ngithanda mamthanda uzomhlonipha. To think about it, he spoke about Ugung Lobol, I think the first month we were in a relationship. Wow. It was, I've always known, unlike you guys, I just always known, I'm like Nyolojola. Yeah. Wow, that's amazing. Like you approached and you're like, I'm marrying you as soon as possible. Yeah. Like, so, in all of that, what advice would you give someone who is in love but afraid to go forward? If you're afraid to go forward, it means she's not the one. It means Mundak is not the one. Yeah. If she's the one or he's the one, then something will happen. Kuzoba something yenzekayo. If not, then it's not the one. No temptations. Next. Temptations on what? Like Other people? Yeah. No, that's not love. Yeah. The moment you No. start including other things, it's not love. Okay. And also, love is never enough. You can't go by love only. Also, respect and kindness. I think kindness and respect go a very long way. So, what's the best thing that you love about him? Okay, what I love about him is that he's willing to try and understand me. Because I'm a very complicated person and I change month to month. Like, I just change. And I know with him, I'm comfortable enough to tell him, this month, mawenza so, I need tired. And then next month, just do it. Next month, it's fine. So I always change, yes. Okay. Yeah. So, with you, my brother, it's a She's kind. Angikhulumi ngale kindness leyo ukuthi yavuka kuphakele wathi khuluma ngale kindness leyo ukuthi even if she's mad at you, like uyakhombisa ukuthi okay Karabo, I'm mad at you but she'll be kind. Like anything ayenzayo, like uzokukhulumisa kahle, uzokuyenzela ukudla, like everything uzoba kind kuwe. Like she's very kind. Even when we're arguing, but I'm learning I it know from you. I'm gonna wake up and get coffee, but he's the one who's mad. Wow. But I know I'm gonna wake But up. I'm learning it from you because you're the one who's kind. I'm learning it from you. Yeah. Wow. But I love this love language. Like you all get each other. And I watch it so well on your videos. And I saw you guys. Are you planning for a baby? I love that kid. No, we're not. Not in 20 years' time. Is it 20 or 30? 30 next? Yeah. Right. So for now, you just wanna travel together, enjoy each other with no kids. But if a child comes, Yes. No, it's but- okay. We accept. Okay. Yeah, we do. But Yeah. yeah, America first. You wanna travel the world. Yeah. Wow. Okay. So since it's Lago Big Zulu's launch of the album, and the album Ipume, I think May 1 May. Have you Yeah. all listened to it? Yeah, we Yes. did. So what are your thoughts in like the tracks that are there? Can I start? Yeah. Okay, so what I love about this album is that zonke le ngoma lezi azilandelani. So in the first song you get something that is totally different from the second song, and it's like it has a huge audience. You cannot relate to all the music, but you can relate to at least one song. Because on the first you also get amatonga, you also get like just everything and anything, and I love it because of how it just for everybody, with people with differences. We even have hip hop, the bars song. I love that. Yes. There's a Tonga song. Exactly. And then a Zulu song. Yeah. Oh my God. You? I feel like she said everything. Yeah, we talk about everything. So I think she said everything. But yeah, I mean, the song that I love is the first one. Yeah, Unyaka Wam. Yeah, I love that song. Yeah, that's the first one that I love. Yeah. In all the songs that Big Zulu has, which one is your go-to song Can for you the say it both of you? together? Oh, wait.
You still remember? I don't know number the name two, of the wasn't it? song. Yeah, number no, two. No, Uti in all the In songs. all the Oh, in songs. all the Yes, songs. Zoik is like, baby, we have only one song. That Don't fail one, me. you all Okay, say let's this is do our it. go-to Look at song. Is it the one that I'm thinking Yes, it is. The of? song. Yo, Konje, how does it Now I'm sound testing again? your laugh. Now I'm testing your No, point. no, the thing is, I know the song. Ne? I just forgot how it starts. Ichorus yilento le, igama lengoma yile lento esiyishoyo. Oh. Yeah, I okay, think you got okay, it. okay, let's Do a go. countdown for us, Okay. please. Say cool. Are we singing the song? Yeah. Oh, 3, amen. 2, 1, go. Siyasizona. Yo, I was thinking about it. You ne? and your head Yo, I was you. thinking about it and I was like, oh wait, there's Which another one? one. Which one is Yeah. it? Le feature u Azande or Oh, Azani. yes, we Oh, have. Azan. Yeah. Yeah. Yes. That's Oh. the But second one. the best one is Yeah, Siyasizona, where he's asking for money for him. Okay. Nah, that's That's the amazing. best one. Nah, thank you guys. Stay blessed Thank you. and do enjoy your journey. Sibukela again. Thank you guys. Thank you. Mfamba nomani? Narito Ngobest, RITO, hi mina waloye. Showcase khome rito ngovest la. Umfana womtsonga. Shadlayelela impahla mfana lo. So, what inspires your fashion taste, man? Even now. Why is my fashion sense? I just wake up, if I feel like a gangster, Yeah. I'll dress up like a gangster. If I feel like Michael Jackson, I'll put on my bling blings and look like that. So I have no inspo besides my feelings. I don't know. Well, I don't know. I don't know how to answer that, but most Yeah. of the time, it's how I feel. It's how you feel. Yeah. Basically, you express yourself through the Through clothes. fashion. Like Okay. when you see me with dark colors, Yeah. not that I might be going through some things, Yeah. but not all the time. Oh. But yeah, so what I feel actually inspires my looks. So every color that you wear, it's all about how you feel. Yeah. Okay. So basically, right now you're wearing a denim here, and then a leather jacket that has like I say this is maroon, right? Yeah, Yeah. Bakandi, Bakandi. Yeah. Exactly. So what does it mean right now? With this outfit Yes. specifically, it's just that it was rushed. That's the thing. I didn't know what to wear. But I was like, yo, let me put on some leather thing. I don't know. Yeah. Like how I feel right now, I don't know how I feel, but I feel like this. Ooh. I feel like being baggy. Yeah. Because you see how big these pants are. I can see. I can see. So, what inspired it is being time. I would say time now. Yeah. It's not about fit. Well, did I lie at first? I lied because I said it's most of the time it's It's how actually you feel, feelings. yeah. But now today was Yeah. because of time. So you had to I was like, grab let- what is let me- there. Let me get this. Let me get that. And Yeah, put it yeah. on. And this is what came out. Shout out on your Shein thingy. I check it out sometime The store. when the store. Exactly. Online, If you're not following the store, I don't know what you're doing right now because Fanikilim checker that store. It's called Ngobest House. Yeah. Why am I forgetting my own store? So please check it out on Shein. Look, I'm shop. I'm shabela banana bangwina. I'm shabela mwina. I'm shabela bangala. I'm shabela vana. I'm shabela mashaka. I'm shabela everybody. No, clean. Yoko hayi mina vele nikuvona nuku ayi balwe wazenya. Zenyiweni nkarhi lowu hey yeah uvela ukarata se sweswi i la ka album launch ya Big Zulu album yi hume hi Friday ti 1 so far a tinghoma u nga ti yingisela hi vulavulaka na wena Track number 1. It's all about like this year and lavaku stand like everything stand like every day like Yeah, every yeah. year. I mean it's Tamakabula the same thing. Yeah. So it's like that's what I also tell myself. But now that has to stop and actually make it my year. Okay. So 2026 should be my year instead of saying, oh, this year will be my year. Yeah. That needs to stop. So I feel like I connect more to that song. Oh, lovely. Yoko la kuna tsonga song na yo ivulavula ku le rhandzu. Rhandzu. Yeah, yo fika nga. Ego swa marhandzu I'm busy swona ngopfu sweswi nkarhi wo endla mali. Yeah. So swa rirhandzu ta swi vona Mashito. next time. Yeah. Se leswi swi la na mamani. Loko ni ku swa rirhandzu Yeah. ni vule tano ku I busy hi swona. Yeah. Ku laveka mali.
leswi u zenya u ri wexe ntsena. Exactly. Yeah. I know. I can see the kokwana. Kesamina. Uqhubeka uzenya so. Uba dlayelela. Yeah. I can see it. Sure. Hi guys, welcome to the listening room with Walker. Ngihamba nobani? Miss Penelope. Hi Penelope. You're good? I'm well, thanks. And yourself? Yeah, I'm also well. So, we're here at the album launch of Big Zulu. The album was released last week on Friday. Have you listened to it? Let me tell you something, right? Quickly. I have, and I've got my favorite song. Yes. And I've already posted it. Okay. So, Inyanga Yami, something like that. Unyaka wami. Wami, yes. Oh, that's my favorite song, because definitely Onyaga Wami. Okay. It's a very nice song. It is a very nice song. So, since you're saying Onyaga wako, Yeah. is there anything you're planning for yourself? Yes. Yeah. I've been waiting for this question. Thank you for an interview. Yeah. I'm running events. Okay. The first one is coming up now on Sunday, on the 10th of May. Okay. It's a Mother's Day cake decorating event. Okay. It's happening in Reed Flay. And I'm having another one on the 9th of August, same cake decorating event. And I'm looking for about 200 people. Oh, So 200 cakes, yeah. okay. So, you are busy with events. I'm busy with it. So, will the events also be situated around music? Yes, definitely, of course. I mean, I know quite a lot of people in music, so that's why I'm here. So, is there artists that they should expect on the night? At the moment, not yet, because it's sort of like a therapeutic type of thing, soft music, and. So there's not a lineup as yet, but yeah, I think I'll have a big one. I think I'll be having 1,000 cakes. Yeah, so everyone will be decorating their cakes, and I'm looking for a capacity of 1,000 people. So that's when I'm gonna have a lineup. Yeah. So, this is all for Mother's Day. This is for Mother's Day. The one for the 9th of August is Women's Day. So it's mostly like, situated or rather for women. Okay. But I'm also having other ones. It's golf events for men and women. Wow, that's amazing. Nyaga wami, guys. Indeed, Onyaga wako. Guys, please do attend her events and please post them online. Definitely. Oh, wow. That's a definitely good win there. Oh my goodness, yes, Onyaga wait. You know what it means? It means your year. It is your and it's year. your date. I just lost everything. Oh my goodness. On the oh 30 my million goodness. machine. What? I'm so I thought sorry. this is a win. Get a coach la. Oh yeah, no. I'm a proud grandparents. I'm friend, my brother. I'm Uga short. non yes, Clean. You know, my first event, I attend. Sure. When? Wait. You like putting it out there, like follow a page like religiously. I'm like, I nakanjani attending that. There we are la. Sure. And that definitely changed my perspective in terms of me. So it's all you. Yeah, well, it's influencing and it's possible. Sure, yeah. It's possible if you're seeing umuntu olingana nawe doing it and going forward and getting everything that they need to get. Yeah. So all of this, Slawu album launch ka Big Zulu, locus la. So, mhlambe ungashela kabanzi mhlambe solalelile ezinye ingoma lapho. Ngitshela iqiniso. Ngitshela iqiniso my brother, I think sayile ngoma eyodwa because bengisafuna ukuzinika isikhathi sokuthi album ngilalele yonke. Sorry my sister. Sorry sis. Yeah, i-album engayilaleli yonke yabo. And ngiyazi iphume last week yabo. So bengisafuna ukuyinika isikhathi ngisima ngilalele kube ukuthi isikhathi esi-enough yabo ngingayijahi yabo. Okay. So angakalaleli, I think mengilalela namhlanje uzobe ngilalela okokuqala. Yeah. Proper. That's all. Okay. So, kwamanye ama-album asawakhiphile so far, ikhona ingoma ekhuluma nawe kumsebenzi wakhe Big Zulu. Kuma-album i-album ekhiphe last year mfethu. I think le launch le ngaqala ukubona kuyona. Babizwa ngonje icela lempumelelo. Yeah, I think le album ngiyayithanda kakhulu. Khona ingoma ekhulu eno-Amos lapho. Ngiyithanda kakhulu. Khona ingoma eno what's this guy? Senkotliwa waseThekwini ushaya i-chorus lapha. So kakhulu le ngoma mfethu. I feel like le album le yaba underrated kakhulu yabo abantu abayikanga support Yeah. eyidingayo. Oh, is it the album le inale ngoma ngisesicongweni?
Yeah, Stongwe. Yeah, like Itala Lempomelelo or something. Yeah. Oh, no, that's a beautiful album. Sure. Like it's stuff sakho yasazi. But uqoleka khulu kuPiano. Okay, kahle mina ngathini? Yeah. Mina obviously so hip hop mina bo. Okay. And then obviously na piano ngiyalithanda but originally hip hop. Originally, yeah. But piano obviously, piano isimpilo yethu bese siyaphila manje salithanda. Obviously piano usanda kufika manje 2018, 2019, 2020. Yeah. And hip hop saqalulela ngabo 20 second orchestra time. Othi gas so lapho mfethu. Jiva kwamalanga. I'm told. Yeah. I know you've been far with the work. Sure. So, ngibonile lapha. Uposta ama-mask amaningi uthi khona le echazayo umlando nayo yonke into le echaza ukuthini lo ifake namuhla. Le yazi le? Yeah. Yabo le ngiyifaka mfethu uma ukuthi ngiyashisa ngalo day and angifuni ukufaka le iwulu because izongishisa kakhulu so ngifuna ukuphola kancane yabo ngifaka le. Okay. Leyo ngifaka uma kunjalo ukuthi ngifuna ukushisela ngithola. So yeah. So yini yenza udecide like to come to media with the mask instead of like showing your face? Is it that you're avoiding to be known and famous? Sure. Or is there any other? Obviously mina akusemuntu osanda kuba famous. Yeah. Ngiyasaba ukuthi abantu baba nama opinions ngempilo yami. Ngifela ngathi into ngayenza but ngingaziwa ngaleyo ndlela. Kube ukuthi ngenza into engiyenzayo kuphela yabo. Yeah. So yeah, mfethu umuntu private mfethu yabo so obviously I think nalokho kwa ekuthenini ngingafuni ukuziveza but ngiveza umsebenzi nje abantu bengazi ukuthi ubani lo kahle kahle wakuphi yabo so into kanjalo mfethu. So with the entire platform, I think you are somewhere around 3 million followers and stuff. Are you planning to go international? Is there any other plans of like moving it from South to like move with the artist that side when you're going to like piano people, afros? Yeah. So obviously since push piano kakhulu into yethu ngaba ukuthi if ipiano iya international kakhulu nasi lokho ngaba ukuthi platform yethu iya international kakhulu yabo but obviously ama plans ukuthi mfethu sikwazi ukungena eAfrica mfethu si dominate eAfrica before sithi siya go USA sakuphi kwezinye indawo yabo so ama plans akhona sazowazama sibani ukuthi ayaphasa noma aphasi and then kuba nendlela ezinye esenza ngazo until ukuthi izeyenzeke lento esifuna yenzeke yabo so yeah but no shout out you're pushing the culture, the game is on top. Sibonga wena nje to recognize even other artists because amanye ama artists asuka fihlekile but you all try by all means ukubagubha. So with all of that keep on pushing the culture. Sabonga my G. Thank you. Clean. Hey mama nomthandazo awukhulumi nomthandazo Khuzela mna Khuzela mna Oh khuzela mna Kiweli pasi bakithi Hayi ivali Aye Riperile Yenda Varumeni Siyabonga kakhulu ningahlala phansi igama lami siyabonga ngakwanene kodwa ke ngaziwa ngela ka Big Zulu ngikhona nami la eGincini impilo sincenga khona siyabonga no ngishaya izandla hawu kodwa hawu kinqalula bathu namhlanje sihlangene ngealbum oyithulayo uzongikhumbuza mina album esingaki yes6 okay yeah igama layo umkhulu 12 solid tracks mhlawumbe nje awusikhele phezulu nje i-direction nomcabango behind le project nje iyonke kuze kufike egameni layo angiqale igama layo umkhulu ikahle liqhamuke
la qhamuka noStallion. uStallion uthanda ukungibiza ngomkhulu. So bekuba khona ukulonga umbuzo ukuthi wena waye ulobu uthi mkhulu kimi. Ngoba phela ukukile. Hayi angikukile ukuthi sengazathi mkhulu. Yabo kodwa ke until ngelinye ilanga ngabuza umfowethu asebenza naye artist lakhe uStallion ukuthi ungani nina manje seningibiza ngomkhulu nani uStallion usenifakile kulento. So uDayara chaze uthi no phela wena usuwumkhulu ngokomthetho ngoba wena kufana nokuthi endimeni ubaba koStallion uStallion njengoba eseze senathi ke manje esene company yakhe iStallion Entertainment. So kusho ukuthi ngamanye amagama inkabi record yazala oStallion Entertainment. So lokho ke sengenza ukuthi ngibe umkhulu ke. Hayi wayichaza. Ngingakujabulela kodwa ukuthi nayo uStallion ngimhlome nje ngewuthu. Imibuzo anyana eqinile uma ukuthi akunankinga ngoba ngiyibona inkinga hayi esimabalabala sonde ngangena umuntu onjani angijwayele ukukhetha ama-feature ngokuthi ubani oshisayo nini kanjani nginalento nje ukuthi hayi ubani kufana nale ngoma le ethi indaba zangakithi kwakunzima ukuthola umuntu engamfaka kuyona ngenxa yokuthi ingoma yakho ni sound beyitrick nyana until ngacabanga umnqobi wayijabulela kakhulu ngathi ngimsendela nje ngathi ngithi ngivula ifone sesend voice note uyamemeza lapha hey wazwaniki hiti idini ngathi yazo wafika kumfowethu wasebenza kuyo kwayinkomo emnandi ngoba ngangimthemba futhi nami kakhulu. Okay, ngicabanga manje mhlawumbe sizoku sikhuluma ngawo siloku siqhubeka. Asingene mfethu kwingoma yokuqala unyaka. Mhlawumbe ungayichaza nje kancane. Ingoma yonyaka ingoma yokukhuthaza futhi ingoma yokukhuthaza ukusebenza kanzima uhambe ekhaya uyocela amandla uthandaze utshela ukuthi unyaka wakho lo thola ukuthi kokunye akwenzeki ngendlela ofisa ngayo kodwa kusuke ukuthi ungalahli ithemba kulahlambele kongakufela ukukhanya kuzofika. So unyaka wami leyo ilezo ngoma lezo. Okay bafethu ingoma yokuqala unyaka asithoze ayasibangene siyayona yakuleya sekwe kwaphela unyaka ikuleka ngithi kuzoba unyaka wami koza kanje ebhanya bhala nje hayi ngisizwe nje ngathi angibhalele laba bajikelo abangani ay jobe cha eqinisweni akekho ingoma ke le ngayibhala I think ngangiku N3 ngibuye eBergville. So yavele yafika nje ekhanda ngamisa imoto eceleni nginokwenza ke lokho ngirecord whatever kusuke kufike ngaleso sikhathi efonini. So ngafonela uStallion ke kodwa ukuyenza mawuyilalela kakhulu ikhuluma izimo eziningi zabangani ikakhulukazi mawulalela uverse 2. Uverse 2 ukhuluma ngengane zesikole ngokomthetho esemavarsity uthola ukuthi ukuze ingane yevarsity nje kubo bathengisa mhlambe inkomo yokugcina ekhaya ukuthi nansi inkomo sizokhona ukubhadalela izifundo zakho ukuthi uhambe uyozama you understand kodwa uthola ukuthi mayifika ithola umngani kodwa izimo zabo bobabili afani khona ofike kanzima khona aba-affordayo kubo you understand. So that's why mawuyizwa iverse khona lana isho khona ukuthi ngangifisa ukuthi mina nawe sobabili sigraduate kodwa sengiyokukhonzela kwampumelelo ngoba usuyasala wena ngoba uyabo ngishayizanga ukodwa. So lo mngani ngokhuluma ngaye wena Jobo uthi ngangibhalela abantu cha ngangibhalela nje ukukhuthaza abantu shwe lawo alesizwe izimo ukuthi angilazi uthando Jobo. Hawu wentombi nezwana ukhona ethembayo
hayi bazovela ize ingoma le ukucabanga nje mhlawumbe isimo esinokubhekana naso beunderstand mhlawumbe hayi mina mhlawumbe udadewethu nabafowethu kukhona la uthole khona ukuthi usothandweni kodwa kunzima manje uthi uyabheka ukuthi inkinga ikuphi ubone ukuthi hayi man ngicabanga ukuthi ngikwenze konke kusele nje ukuthi mhlawumbe akukho kunye sengingakwenza mhlawumbe inkinga isele emuva sekutheni angilitholanga mina uthando from emuva so akusekho engingakupha kona okungaphakathi kimi konke engikwaziyo ngothando ngikunikile kodwa kusho ukuthi akuzange kwanele ngoba umama wangishiya ngisesemncane nobaba wangishiya ngisesemncane so angizange lifunde kubo yilo olingekho ukhona mawelele la hayi ngathi akekho yes we are love okay asingene kiyo mfethu Sizwe Mfethu ndoda umkhaya ushaya khaya even now ingalazi uthando wawami hayi mkhaya akusebenzi esethi ngani manje mkhaya ngezo hayi ngeze ngaka hayi mkhaya akho ngisho ukuthi mhlambe khona khona isibindi kwathinta esipeni noma mhlambe hayi mkhaya ngizama phela bhoti ikhothatha nje wena wembathisa inyama ukufihla umzimba mkhaya awu okushaya mkhaya hayi ukhuluma sizwani nakho short left okay singena kwingoma manje yesine bengifisa featuring ubuhle usisomuhle umdonsa lapha kwipiano wathi akeze ngala awusithwazele kancane ngayo leyo ngoma leyo phela kwengoma yabanzima ke ukuyenza ngoba mangiyenza eqinisweni bengenza lo shunu wamacala othando mawukhumbula amacala othando noSisu Azana so ngiyenze mase ngiyenzile angisamthola umuntu ekumele ngimfake kuyona ngiyacabanga ubani ozongena zame lo to the point where ngokomthetho yagcina le ngoma ingena abantu ababili singazi umfowethu Leroy wayithumelela elinye artist kanti usisi ubuhle useyithandile usethe nje ngeze studio ke mina soyenza weze studio ke yena wafike wayenza vele ke ngokomthetho ifisa ngathi ngayenza no YouTube because nisuke nikhuluma uyaboni nishintshana ngamagama weza ke wafike wayenza usisi yamnandi kakhulu kodwa ingoma engicabanga ukuthi yabanzima yathatha isikhathi seliphelile album lonke kuyiyo nje esele kanti one of ingoma futhi engarecorda eli yabo yeah good awushaya awu kodwa mntana umuntu hayi kulungile mfethu mhlambe siyobuye sivakashele nayo le asingene kwelandelayo nje yami track number 5 angilali ebusuku yeah no ujula kakhulu kodwa sitshela ulala ebusuku iqhamuka kanjani leyo ngoma eqinisweni sacishe saxabana nano stadion yayingishisa ngempela ke leyo ngafike yayingishisa lokho kunangifuna emshinini phela ngifuna ukuyirecorda isifikile ogogo sebekuthumelile ukuthi nake kumele uhambe yokusho ngithi hey ingane ngezihamba idlala ngize ngikhohle ukuthi ugogo utheni stadion ithinta emshini mangifika uStalona lo beshaya amabhithi angekho ngithi ayakusikelele shaya ngithi ayakulona lela ngithingelinye ilanga afike ekseni
ngathi asiyisebenza sayisebenza ingoma ayangachaza kakhulu asidlale kuqala Jobenya Yeah. cha kwakunomngani enganginaye owayehleze ngixoxela inkinga ezinje so khona ezinjani ezinje cha angithi phela yabona mangabe uzobhala ingoma umuntu mayekunika mhlawumbe i-idea efike ekutshela umkhaya ngachaza naye ufike ube nayo i-idea yokuyenza mhlawumbe uyenze le part ayishilo yena emayelana naye kodwa bese ucabanga mhlawumbe ezinye izimo ukuthi mhlawumbe nobani uyafika kulesimo nawe Jobe sikhona isimo mhlawumbe esingakhuluma nawe la ebese uzama ukuthi ingoma uyivule ukhulume ngezimo mhlawumbe ezingafani kodwa ke ingoma ikhuluma ngomfowethu okhala ngokuthi usebenza kanzima kodwa ngathi ekhaya kamukelekile ngendlela eright kusho ukuthi ukuthula uza kuthole mhlawumbe maye ngekho ekhaya maye semsebenzini esemgaqweni ngoba la bekumele kube uzophumula khona uthola ukuthula kodwa uthola ukuthi endlini akukho ukuthula so ingoma ikhuluma ngaloko ke ngalo yomfowethu loyo umkhaya loya cha ngizola ngathi nina khona iversion eninayo uwo owenze lokho ukuthi kuzobe neversion ayikhenye yile ngisho no ngiyabonga webosho mfethu awungipha amanzi ningathi ukungiphuza amanzi kangaka ngisekuruleni so Gonyoma usekuruleni kumele uphuze amanzi all the time. Asingene nje ingoma elandelayo esihloko sayo sithi inkovu. Benginjela ukuthi mhlambe lapha sobona abantu abafana nabo Star Black. But ufeature nje incombination. Mhlambe awusichazele kancane ngale ngoma nokuthi mhlambe iqhamuke kanjani. Ingoma le inkofu I think ina 3 years ayenza. Ngokomthetho ingoma yoku appreciate yokubonga ikahle kahle go Limpopo bahlezi besibiza sizoba performela besikhombisa uthando so sase siba nayo nje leyo nto leyo ukuthi ngani singasizame ukuthi mhlambe sibenzele something nabo we understand asazama ke phela lokho ukuthi mina iverse nalibhala ngathi ngilalela after 2 years 3 years ngathi iyashona ngalanda ma7 ma7 wayese studio ngathi ma7 mawuthi ngesonga uthini asho ma7 athi wazi ke nelimi liqinile kumele yes upractice ukuthi phela kuba ngathi uyabona ushaya isilungu lesi sinokushaya umqobo yazo mayikhuluma isilungu yabo urole uthi nami kwakumele ngirole kanjalo kodwa ngesitsonga angifake ku7 ngizama ngalibhala ngibuze lokuthi ngako lokuthi wangitshela kwazi wangibhalela phansi sazama ke safunda sa recorder kwaphuma lokhu inkofu isitsonga sama7 asithembele ima7 yasazi shangana ngikuranza kofu nakhenza okay no ngiyacabanga ukuthi iyayenza kakhulu isense mawukuthi uzofaka futhi incombination ngoba nje usuchazile ukuthi banokunimema mabezojabula bejabule nakubaleke kakhulu lokho ukuthi kubaleke kakhulu Jobe ngase nami angifake yona incombination nje yonke sikhombisa uthando yabo hayi akhali bro translate langa kahle lapho ma7 ubani usi thana mangiphatanisa la ngiphatanisa khona naye waphatanisa la aphatanisa khona
uStallion wathi uyazama ke nje yakha ngiyikhulume wagcina sehle nje wakhansela wathi hayi ngeke wayengazizwa kahle phela lento ifuna mawuyicula ube nabo ukwazi ukuthi uthini ube nabo ukuthi nanoma uyikhuluma uyabona nje njengoma siye eqaleni mayingena uyamuzwa ukuthi uthini uyabona ube nayo imizwa yayo into ungavele uzwe kuthiwa yithi inkofu nawe uthi inkofu awazi chaza uthini lo nkofu loyo no ngiyakuzwa bese noyimnandi kakhulu hayi ngathi nami le izongifaka ezintweni amangigibela nje uN1 North bese ngidlala yona kuba mnandi kakhulu. Okay, ngithanda ukuthi njengamanje singene kwingoma utrack number 8 isihloko sayo sithi la ngaphuma featuring Simphiwe Black. Awusichazele futhi ngayo manje ukona Simphiwe uphi Simphiwe Kaya muntu Kaya madoda silenda samakhathalo uyazi kahle boy sekwenze njani kunjani sisi uyazi ngathi mangizwa lengane le ngoma yangikhumbuza umuze Sandile le ngaze ngayitshelila ngasirecorda ngathi yaza yiwisha bakini bangaba nawe uphumelele yabona eqinisweni lengoma yakhe le ingoma yakhe straight ukuhlala obviously i-artist la Stallion mina ke ngihlezi ngifisa ukuthi umzukulu umzukulu kimi so umzukulu ke ngathi mangizwe ingoma ngasho ngathi okay emnandi wangicela uyabona ngathi mina kunankinga ngizongena kuyona uyabona sayenza wanginika wathi kimi ngifuna ukunitshela nje iqiniso wathi kimi ngicela but le ngoma uyifake kwi-album lakho uyabona I think wayesezwe naye indlela engangikhuluma ngayo ukuthi wena uzoba mkhulu ngelinye ilanga uzoba mkhulu kakhulu ngelinye ilanga so le ngoma ngaze ngamtshela kaningi sikwi-camp le ngoma ingikhumbuza umuze Sandile so ngelinye ilanga uzoba mkhulu kakhulu le ngoma le izokusiza so ngiyafisa ngathi nami ngingamsupporta ungakhali ngiyazi ukuthi this is a special moment for you. Mina ngokwami nje already abakini sebenawe ngokuthi nje ukwazi ukuthi ube sengomeni ne-artist enkulu engangoBig Zulu baningi bayafisa mhlawumbe manje ngabonisa ama-inbox akhe nje ungagcina nawe ukhathale lokhu kukhulu kakhulu abakini already sebenawe uSimphiwe Black nje kodwa indlela ngiyibona zi-white zimhlophe. Alright, what? Ngiyaphila njani sanibona? Bosha abekho gentle. Ingane yozisule ngesandla. Usethe kancane nje ubhuti omdala ukuthi kancane nje wakha phezulu but ngiyacabanga ukuthi ingoma ozongena kuyona make yafaniswa nengoma eke yankulu nawe lokho yewe yile nidlalo mhlambe kwathini kuwena uqala nje ikhuluma ubhuti omdala ukuthi uyakumema engomeni. Ngiyanibingelela nonke igama lami uSimphiwe Black ngisuka eMpangweni esikhawini hayi omkhaya angifuni ukuqamba manga ngingasho ukuthi into ebengingakade ngiyifisa le ngiyisebenzele ukuthi ngibe sestage esikhulu kangaka nobaba uZulu
angazi ngaqala ngithini uhambo lwami alibanga lula kodwa wafika kimi naye wangangeya wangithatha njengomntwana wafisa ukuthi ngivele nami kuma artists amakhulu kangaka awafakile kwi-album yakhe wabona kungcono ukuthi noSiphiwe Black abe khona ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngibonga umama ekhaya ngibonge nawo wonke umuntu obe nami kulolu hambo lwami ngibonge kubhuti uStallion kuningi sengenzele khona akangibukanga wangibuka nje ngomuntu wokulahla kodwa wangithatha wangenza umntwana wakhe wangiqoqa ngiyabonga kubaba uZulu ukuthi alibone italente lami ngeke ngafika eredweni bangibuza ukuthi iliphi artist office ukusebenza nalo elikhulu ngangaba nawo amazwi okuphendula ngoba ngase ngisebenzile naye Ayishayizada bosiyami yazi ngifisa nami ngifisa ngiba emotionally ke manje mhlambe kwabaqalayo nabazobe beqala ngqa ukuze ngomeni yini mhlambe ongabathembisa yona nje going forward ngecareer yakho kumculo uSiphiwe Black intombazane ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu osesondelene nami usengibonile ukuthi ngumuntu onjani ukube mhlambe bengumuntu ongesiwe umuntu wabantu ngaba ngihleli khona namhlanje ngiyafisa ukuthi abantu bengisupport umculo wami beuze bewulalele siyabonga ngiyabonga uqhubeke nje uthobeke into ezokisa phambili kule industry ukuthobeka wazi omunye umuntu ungalivumeli ikhanda likhukhumala ngaso sonke isikhathi ngisho usumkhulu kangakanani ngiyabonga akube uNkulunkulu othwana lokho leyo mpakamo leyo wena uqhubeke uthobeke siyabonga animshayele izandla wayengekho-ke kushuthwa wawusekhaya yisho phela kungeze kuthiwa ngaze kuthiwa hawu ifika nje ngani sebeyayishimula hawu ingane ifika nje sebeyayishimula kwi-DVD wayengekho wayesavakasha ekhaya ne-first lady futhi kwingoma le engofu yayingekho isengaseThekwini. Okay. Ngicela ukubonga umama wami lapha umama. Sukuma mama sibone. Umama wami lo ngithathe wangikhusela ngila eGoli akangizali kodwa ungithathe wangenza umntwana wakhe. Ngaphansi kwesandla sakhe. Siyabonga mama siyabonga. Hello ma. Masesha yethu wesenza isigora sashibhosh kuzeka khona umakhelwane inika sedlala umikhosi bosu ukhumbuleni hawayedla inkani ufuna sigibele u-entry ngaza uyithanda ilokhali bagibela abayehla eshiba moshela isikhathi protection akuna-airbag insimbeni nangashone phansi mina ngumelusi wena inkomo yami ngizokulusa ngento sweet la enkambeni yami bafune eduze kwami ngingakuthola besaqile kanti futhi bayalamba kusengakuthola bemhlabeni yazi kanye ngistada wafaka ukhiye ngatu ayinumeyazamaya wafaka igiya ngatu ayini lehleleni wasida kubantu yalusa ngemuzana wamakhenika wasida ngethuna awusithele khona Impono dali wami dali wami
Sikule sokithini Senzothatha pidali Ngibona udali wami Uyakhala ugogo lokhu ushilo entitini ekhanda isiphithiphithi villages mzani ngililidi ukuthi ngifake ability uyazi ngiyathanda ngisoze ngahlala ngiyande ngiyophanda ngizobuya emathamba Kulawusuku angimtholi pidali Senzothatha pidali Sesele. Ya ngiyambona Kodwa ngothando labo ngiyakholela ukuthi kuzokwenzeka kakhulu. Nathi sila sikhona kubanga namlingo kube uthando labo abantu nokubahlonipha nje kuphela. Injalo nje ayijiki. Ngiyambona no ZDF uma lapho uthi ayi-YFM la kanjani intwana. Ayinika uyazi eziphelele sasendi uyazi u-track 12. Okay, asibuyele kule ngoma lena kade sike sayeqa induku enhle oyenza nengqalabutho futhi emculweni phela simkanjwa ake ngithi nje all red. Awusitshele ngayo mfethu. Induku enhle isisho sakithi esithi induku enhle igawulezi izweni. So ukuyenza nje le ngoma beku eqinisweni ngamzosebenza khona umfowethu waseGhana abathi Stone Boy. Yes, kwakumele ngisebenze naye kwawukuthi waye business phesheya kanti isikhathi sasesishayile sasisibekile for i-album. Ngase ngithula ngicabanga ukuthi ubani engimaziyo okude ekugibeleni lama sound lawa ngakhumbula kunengoma yakhe esibengiyaziyo enalama African sound ngabiza yena ke lakhi umfowethu wayithanda naye wafike wangena then sahamba ke sayoshoot music video. So ingoma le uku-appreciate imbokodo imbali zakithi zasekhaya inzala abantu uku-appreciate nje abantu besimame so bese uyishutha ke uCasper Khane ezoshuthela ivesi lakhe kusasa ebese ke cabanga ukuthi ivideo lesizoyidropa ngolesihlanu uLwesihlanu lasasa. Yeah. Bakabayilalela nje laba abantu asebelilizanga ngale ngoma ngoba igawulwa kude kakhulu ke this time around induku impela. Kumele ugibele indizi ogawula induku. Okay, awusinike mfethu awusinike slow man. Track number 7 induku enhle featuring Casper. Uthola zikamu ukuthi uthole bishi kabi. Awukahle Jombe umono wakho. Umono wakho. Kuthiwa yayifuna ungena kuthiwa mase kushutha kwathiwa khumula phela umqhele zongena emanzini manje wathi hayi wathi ungizwe singawukhumula. Lo mkhaya mfowethu ubaluleke kakhulu. Nawumbulela umkhaya wami lapha mkhaya. Nawumbulela umkhaya. Siyabonga mkhaya. Uyazi eMzansi Park ngifuna ukuza eMzansi Park awuyoncebelela. Awungawubhulela umkhaya manje mangifika eMzansi Park ngathi cha akukhumuli ke lo mkhaya wakhe ngokho. Ungamane kubaleka amafuthu. Manje ngamane kubaleka amafuthu silomena kodwa silomena lomela uyikhiphe. Awu inkabe baleke nomfuthu. Isithunzi silahlekile kubalekile lesithunzi. Kodwa ngeke hey Jobe ngabuza lapha sifika ngathi mina lumane le. Angilisho iqiniso umuntu owayekhona akabanga 100% nempendulo ukuthi ayilumi. Wathi kimi mawungama endaweni eyodwa isikhathi eside izogcina ikuluma. Manje nangu Slowman uthi yima wena mawuphakela ukudla izodla ukudla hayi wena. Ngithi awuwanyeke manje ngiyabona ukuthi siyasondela ngithi siyasondela ngithi hayi mfana ngayo singamane siya.
Khona iline lapha noyishaya ngomseleku. Kavuthini? Kahle jobe kungena lo. Cha ukuthi manje sengiyakhumbula. Ngibona usisi la ngambona kwi show ingane zesithembu. Yeah. Angekho la? Hawu yazi bengithi ngizobuza ukuthi ikhona yini show ekuzoba abazukulu besithembu. Izoba khona. Nango kusisi useshilo wathi is coming. It's coming soon. Yeah. No mfethu siqhubeke mnganami ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi asikho ngakuthina. Njengamanje ngoma esongena kuyona awusuka nini madoda. Ngoba iyazo liphi? Iyazo. Akusondela iyazo. Woza. Sondela futhi sondela. Ngithande izathulo zakhe. Ayihleze semsonkeje ngazo. Yeah, igama layo nibizwa ukuthi intaba zangakithi. Mhlambe nje sisamlile lesasondela yona iqhamuke kanjani asixoxe kancane. Indaba zangakithi ziqhamuke i-album besilenzela eBackville entabeni. So wawuthi mawuphuma entabeni zokuhlamba wawuthi mawuphuma nje kwakusentabeni akunalutho yineginci nje. So makuhleli ngaphandle ngisho nje. Wona yazo ayisoxoxa after. Iyazelihla. Nabona le bhathu le. Ano ake sizwe bafo sokhuluma ngayo. Uyazo uyagqoka le mpahla zakhe yazofana nomkhaya. Okay umkhumbuze kaMkhaya ngizoxoxela sise Cape Town. Ngeke ngingayikhohlwa. Yeah. Slowman. Yeah, sishaye nje salsa singena kuyona. Angazi ukuthi mhlawumbe sekuyi collaboration yesingaki le. Ngaso sonke isikhathi manihlangene umuntu akabe sayibuza nokuyibuza. Uma negijimele engomeni. Mhlawumbe awube bikhona umuzwa wokuba ngaphansi kwencindezi kancane ukuthi ngoba nje bahlale nje ibhasi ibeka la angathi ngayimaintaina noma nginyusele phezulu. Into ukuthi ngiyaziyo mina as much as John plays music, it's not about ukusetha ibhade, it's about doing nice music. You know, all the time angisebenzeli ukubeka ibhala. You know, ngisebenzela ukuculela ngiyezwa. So into mina bethe ngiculela all the time fethu ngiculela abangakwazi ukucula, abangakwazi ukukhuluma izinto, ngikhulumela bona, abangakwazi ukuyihlabelelela izinto mina ngiculela bona. Uyabona into le, it's not about setting ibhayit, it's about ukuphilisa abantu all the time. If ukuthi ayiphilisanga ibandla eliningi because mayiphilisa ibandla eliningi, that's what we call a trend. Mayiphilisa ibandla elincane, it doesn't mean the lo bandla elincane alikho important. Those people are important, they are still people. I get you loud and clear. Kodwa yinawo ngesilungu khuluma izwi. You know. Ubone nje lo yapha. Awukahle. Okay. Lelo dlanzana labantu. Nalo lihlabahlosile. Hayi ngoqina kakhulu ke ngoba kumele njalo mangabe ngenza ingoma ngenzele wonke umuntu. Uyabona into la kumele kube khona osalayo, kumele kube khona osalayo njengetshidi nesidanga sevondo. Kusuke kukhona bonke abantu ngezulu. Awu isiZulu uthela everyone is important. Okay. Ngifuna ukuthola labafu ukuthi makuza kumculo wakho ngisho bekuthiwa umenyiwe noma owakho. Isikhathi esiningi umculo wakho unokuvusa usinga. Mhlawumbe ungasho ukuthi before ubhale kuba mhlawumbe namazwi owazwayo ekhanda mhlawumbe into ecishe efana nalezo. Mfowethu uma umculi ngiyathemba wonke umculo nawo leyo nto leyo amazwi ehleze ecela imqondo. Uyabona into leyo and sisonke into abantu abangayazi le engisho ngabaculi sinenhliziyo ethambile. Siyashesha ukuzwela. Ingakho saphiwa le talent leli lokuthi sikwazi ukucula sikhulume izinto ezihlangene nabantu, izinto ezihlangene nempilo ngoba siyashesha ukuzwela, sithambile. Ayekho umuntu osoft njenge-artist. Ungambona uBig Zulu siphusha umtsizwa naye la soft la enhliziyweni. Was Java siphusha umtsizwa nabo soft.
Lalela, I'm telling you mfethu sisoft. Hey, nayo sijavu uzama ukugoloza lapha. Uphi izulu umqhele alright zikhulumele wena ukuthi wena usifaka. Oh, they are very masculine. Apha ziqinile iy'nkabi zami ziqamba amanga. Kodwa engizama mfethu ukusho engithanda ukusho ukuthi ekugcineni khona into eyodwa engiphathe kabuhlungu. Mangela phezulu before ubize ubizulu uqeda ukuthi umkhaya ungwangilethela lesi sikhumba lesi somqhele. Mina zolo loku esengwe mina izolo loku ungiselela isikhumba sekangaroo. Awungitshele nje uthi khanda umqhele. Uthi angikhanda umqhele. Ngithulile ngasibuka ngiphendula ngale bese nje ungiselela ikangaroo. Manje isikhwama sakhona leso sezenjani sekhona? Mhlawumbe uthi akisiqoka ngivele kusona. Uthi mqoka wathi waqhamuka estage kuyikangaroo. No mfethu lo siyabonga kakhulu. Mhlambe Zulu mhlambe esekhona ubafo. Ngifuna ukuthola la ukuthi uyakholelwa kakhulu kumnqobi ngiyakhumbula ngingakamazi uthi Job awuzolensizwa le wakuthumela le ngoba 247 wathi Job awumfuni Job ithi ngizofenza awumsayine Job ilokho akholela kuyena from day one kudalwa yini lokho cabanga ya ngakholelwa kumnqobi kudala ngoba wafika nestyle engangasazi mina ngasizwa kodwa ukuthi lo ushunu wasekhaya uyisintu uyilento esiyiyona uyabo ngazama ukubuza kubafowethu ukuthi ubani lo mfana lo yabo basho hayi umnqobi yazo wayesashaya yankomo 247 ngamfuna ngamthola think ingoma yokuqala esayenza kwakuyivuma Dlozi akwaba ivuma Dlozi ya ngakholelwa kule nkabi kudala until namhlanje ingoma yakhe kayibangwa namuntu ingoma engizofaka umnqobi kuyo akayibanga namuntu ngivele ngazi nje ukuthi yabona ke lo shundo usofike kuye ngqo ngiyamazi uzofika lenze iqiniso yabo so ngiyabonga kakhulu nje mfowethu ukuthi ngaso sonke isikhathi sibampisane ngaso sonke isikhathi mangidinga ukuthi ube khona siyabonga shwana sure hawu uvonelwa intombi yakho ithi okay no siyabonga kakhulu mfethu ingoma emnandi kakhulu ke leko track number 9 sekani ngiyabheka announce isikhathi ke balaleli bokhozi 22:36 ingoma esiqeda kuyidlala track number 9 indaba zangakithi featuring Nqobi Yazo njengamanje sesiyakhanda siyamuka se track number 10 ngizohlala nawe kuluma ngobani Welcome to the listening room with Walker and Peter Van. Into naselokishini siyashezi the one and only Kaba Mr. Werele Showcase yazi sikhuliswe yini ekasi simamela into ezinhle nje eziqhamuka kini lokho nje nisakha ayankutha Showcase like you caught me off guard
know, like seriously, I refuse this police. So right now it's la to Big Zulu album launch. Since this is my song album, is there songs that you like? Yeah, the album is dope. So sorry. The album is out of this world. Ngoba uthathe uhlanganisa ama-genre abhaya genre kuyo ukuthi ipronounce kanjani khona ubuhle la khona uma 7 la uyangithola khona umnobi la khona Pure Black uyangithola like he never rate yo mfethu like if wena uthanda umculo so uyawuthola la if uthanda hip hop uyathola if uthanda neo uthola if uthanda maskandi rap maskandi onoshun ongajwayelekile yabo khona ulwada like yo khona ustallion for sure like album solid album, solid project. So, you're in the stage right now, you drop on my bars. You are in the state of hip hop right now, like last corner. Okay. Ukhuluma so kuyakwenza ukuthi okay piano took over. I'm sorry. We can't run away from that. We can't even be jealous of that. Piano took over. Ile era le uyakhumbula kudala bekuyi hip hop dalikon. Era yabo Ammunition, Selvin, Prophets of the City. Bekune house music for sure. Bekune deep house music. Bekune quiet music. Indeed. So ama shifta shijana. Hip hop ayayithole uthi kutrende yona uyangithola mara sida cause kudala bekunale uma awards kune hip hop award but no so khona ukuthola ukuthi I hip hop compete nabo ma piano house quiet or R&B same category kudala bekuyi hip hop yodwa. If you are a hip hop artist awinanga la or nominated la God. So it's growing because manje into okay iqale la eAfrica Maria dominator estates hip hop so abantu abaningi basho ukuthi le hip hop genre as states kahle eyala eAfrica abantu balibele baya catch up abanye kancane we even have a hip hop ads like a radio a TV uthole ad maybe ngathi network ngifuna ukukhuluma amagama yabo umntango ya rap ngaleyo network uyasho ama advantages yangithola an alcohol brand yangithola ingenile kancane we getting the sister solakala play bass list hayi lonjalo siyabonga I'm here hayi nathi si happy shout out siyabonga manje and gradually yabo loku yala yakhona yangithola mfethu soon kuzobe kuma awards bathi song of the hip hop song definitely we are expecting that hopefully this year ngibe surprise ngoba iloku ida SPC with that thank you Khotman shout out thank you danko bafethu phethe la Big Zulu siceda nje ukulalela nje i-album yakho ibhaliwe uyicabangiswe yini i-title le-album le album liqhamuke ikahle noStallion ngoba banokungibiza mkhulu yabo nama artist lawa andabona so until ngelila ngibuza ukuthi why ngithanda ukungibiza mkhulu kulezi insuku yabo then basho man phela wena uwe owafaka uStallion la nabo sebeze banama artist ngaphansi kwabo so wena ufana nobaba kubo kusho ukuthi usomkhulu bekithi
so igama le-album kweliqhamukela. Okunye engingathanda ukukubuza since bathi mkhulu akunasipho mhlawumbe sibuya kubo gogo mhlawumbe lapho Ogogo sihlezi nabo, sihlezi sihamba nabo ngaso sonke isikhathi. Yeah, abantu abahlezi bekithi ngaso sonke isikhathi. Yeah. ngoba kunale nkolelo le yesinto yokuthi mhlawumbe umelaphi okudlula nje kwezemculo nje. Hayi, uyabona thina singabantu abakhulele emakhaya, singabantu besintu. So konke sikholelwa kuko, sikholela ukuthi kuko konke sikwenzayo yibo abasikhungethe, yibo abasivikelayo, yibo abasikhanyiselayo. Okay. So kule album le uceda ukuyikhipha manje eyiphi ingoma eyintandokazi kakhulu kuwena? Ziningi kodwa ke ile number 1 ethi unyaka wami. Yeah, ikhuluma kakhulu ngokukhuthaza abantu yabo, nokungapheli umoya, nokuthi akuhlahlambele ngokufenga yabo. Lokho kuhle. So akhona ama-tours azoba khona since ilontshiwe le album khona singakumela. Ngiyafisa ukwenza yabo, yiko phela ukuthi ibhizi ibuye ibe ngenhla yabo, uthola ukuthi awusakhona ukuliphusha kahle i-album, but ngiyafisa ukwenza even ema-varsity ukufika because ingoma le ewu-track 2 ethi umngane ngiyibhala ngangicabanga ama-varsity kakhulu yabo. Ngoba kuningi okwenzakalayo ema-varsity. Kuningi okwenzakalayo, so ukukhuthaza iy'ngane, so ngangifisa impela ukuthi ngahamba izigcine ifikile nakubona. Siyayibongela kakhulu, uchubeke umsebenzi omuhle, siyakubongela ku-Avante. Hayi sophuza nje ugolokho impela. Uphethe ushando kaNdaba umagizagisi umagwaza aphindele njengezulu ya sanibona. No, one of the most famous voices right now in the entire TikTok. Like iskitseni, perfect. Like ungihlekisa ngize ngime nje ngikuce ngamadoda ngithi hawu ubandla. Awunayi le ndoda. Siyabonga. So niyenza njani? Do you plan? Does it come to mind? Iyasivelela or into enifana phansi nibhale? Isikhathi esiningi bhuti umsebenzi ukuze sizoyenza into esaziyo ukuthi abantu bazoyithakasela kuye kube kuhle ukuthi siyiplan eqala, kodwa mhlambe nje ngizoyenza umzekelo uma ngisendlini ngizoplan into ukuthi okay ngifuna ukwenza ivideo kanje inoThanaka phakathi. Mase ngifika eduze kwaThanaka ngizofika ngimthethe Thanaka ivideo engidingayo nawe inje, bese yena ngendlela yakhe azama sesibabili bese siyayipolish ukuthi singayenza kanjani ukuthi abantu bayithakasele. Yabona, so ngiyayidrafta mase sibabili bese skip final. Kwesinye kodwa seyikhathi kuyenzeka ukuthi into ivuke sisebenza ngizothi bengibhale mhlawumbe ngithi hayi ngizoyenza ama-video awu-4 esi-5 ivuke emsebenzini phakathi sisebenza ngigcine ngithi hayi Thanaka yazini nayi ivideo enginayo asiyenze kwesinye isikhathi siya-freestyle kwesinye isikhathi, kodwa nje most of the time siyabonisana ukuthi ngine-video kanje ngiyakudinga Thanaka ngidinga ukuthi wenze kanje but uzo-add ama-spices wakho because i-character yakho angikwazi ukukutshela yenza ukuthi nge-character yakho uthanda. So bese into vele iyaphuma, ngiyacabanga ukuthi nguNkulunkulu idla abantu. Umsebenzi wenu umuhle uyancomeka. Umfazi lona imlwelayo noThanaka ophi angimboni la. Hayi uhambe neyellow ball, ufikile utype shit, ufikile school through, kodwa ke ngesimo sokuthi ke uMatasa azangakhona ukufinyelela sagcina kufike imina uThanaka nalo mfana lo yellow ball. Hayi usele endlini. Kuyezwakala since sila ku album launch ka Big Zulu sesilalelile imculo yakho yonke. Omuphi ohamba nayo ushunda ukhuluma nawe? Yabona bhuti ngizokutshela nje. Askisi my love. Uyabona khona leta skisi enomawelela hayi ungithintile lapho lapha. Ngoba into eyenza ukuthi ngiyithanda kakhulu ke le ngoma ukuthi isho ukuthi awukwazi ukuthanda
umuntu ubulimele ngaphakathi kufanele ukuthi uyilungise wena kuqala ngaphakathi ngaphambi kokuba uhambe uyothanda omunye umuntu umthanda kanjani umuntu unesilonda esibhibhayo yabona esingakapholi yabona so phola kuqala bese uyahamba uyothanda umuntu mangabe ungakapholi entweni ungayimoshela isikhathi ngoba uzolimaza ingane yabantu yiyo nje ingoma engiyithandile inoma welele askiss my love yebo bhuti ngaphandle kwalezi namuhla ikhona ingoma ya Big Zulu oyaziyo ekhuluma nayo ngaphandle kwalezi namuhla ziningi ingoma zika Big Zulu engizaziyo ziningi kakhulu yabona nje 150 bars ngifuna ukuba nemali eningi ziningi kakhulu mfethu ungazibala mhlambe mfethu ungaze khanje la ziningi kakhulu kodwa uBig Zulu nje ubaba ngizothi ubaba kimi ngoba phela mdala ubaba nami ngibukela kuyena ngiyaye ngisho ukuthi ayichale lijongo liyaphila yabona ezinye sezinto mhlambe abanye abantu mabebuka bebona ukuthi le ndoda la inabo umkaba so umunye ngaphandle komculo umunye wabantu engibukela kubona ukuthi hayi into ayenzayo noma indlela enza ngayo mhlambe mangingahamba ezinyathelweni kanje kodwa nje umculo wakhe ngiyawazi mningi kakhulu yazi unephimbo elihle uke wazama mhlawumbe ukushaya umaskandi umaskandi cha angaze ngifike kodwa ngumuntu nje odlala ushamene mangisemakhaya into engeke ngayicula ngeke ngacula iafro umhlobo uBritish Java umlindo ngoba ngeke ngasebenza neBlack Brain Production ngenza ama soundtrack akhona uDeep City ovulavala oBlack Door yabona isitha yabona hayi no kuzwakele nduna yami siyabonga qhubeke nomsebenzi omuhle hayi umsebenzi uyenza muningi basazothokoza abantu hlala lapha ekhaya uthenga idatha uzobona wena asikhale yabonga thank you ubukupaka uMr Dube sanibona manje lesidula wachasisa ilanga manje somnyama lo ngathi igorilla wathi I know uyancomeka umsebenzi wenu muhle kakhulu uyokuyiwine le ntombi nje Ngine-hope, ngisane-hope. Yeah, usane-hope. Sane-hope. Hayi kuhle. Sizowina. Yeah. Hayi, namuhla sesithola silana ku-Big Zulu ku-album launch. Sesilalelile wonke umculo. Yiphi ingoma ekhulume nawe kakhulu? Ile ithi sengiyakhohlwa. Mara ikhona le ekhuluma like when he's talking about like last year it was the same thing now. Yes, that's my favorite song. That's your go-to song. Yes. Do you think this is your year also? I think so. I think it's been my year. Yeah. But yeah, it's my year. Everything is moving into order and how you wish. Definitely. Yes. That's amazing. Yeah. Keep up the good. And I love that song because it's relatable. Yeah. Everybody has felt like that at some point. Yeah. But then you just have to keep pushing and do it. No, that's amazing. Keep up the good